emakhosini. Uyazi isithunywa asimfuni umuntu selfish. Sisuke sikhuluma ngespirit complicated. Abantu kulula ukuya ephehlweni. Yize is not an easy thing kodwa kulula, it takes just a decision ukuthi ngephehlweni. And also ephehlweni upracticeiswa umuntu wala emhlabeni kuyo yonke le journey, but when it comes to isithunywa sikhuluma ngento complicated esolo ikhuza ububi kuwena. Now uma uthi wena unesithunywa usesenenhliziyo embi, uyibona kanjani inhliziyo embi? Ungawishela abanye abantu into ezinhle. Uyibona kanjani inhliziyo embi? Ukuthi uyakhona ukuhleka isitha sakho masifa, uyakhona ukuba nenjabulo ukuthi uzuyiphimisele nangomlomo. Asenzi njalo. Uma uthi unesithunywa kukhona into engifuna ukunixwayisa ngaso, siyakuphula ngoba ufika la bongazitshela ukuthi wena uzofika khona. Number 1, uzozibuza ukuthi le yankani benginayo iphelelepi. Mase sihlelisekile nje like kuwena isithunywa uphila naso njengathi. Not every fight eyakho. Yona iyakufundisa yona nje indlela yesithunywa ukuthi akuseyakho le fight. Ngihlezi ngikhuluma ukuthi siyabuza kubanikazi bempi ukuthi noma siya reporter, yes ngifuna lelo gama ukuthi nayi impi seyikhona. Bangamabutho. Right? Bangamabutho. Now bonke balokuba ngamabutho ngisho nabempi kwamele babe bahlanzekile. Kunempi epure, kunempi yendlavini yabathakathi. So nina abantwana beyithunywa niphenduke abathakathi. Uma seyikhulula indaba yesithunywa ucolela ukuyothakatha. Ngenxa yokuthi awufundiswanga ukuthi kwamele ucolele ucole. Ucolele ngisho nento engacoleleki mase isihleli isithunywa. Ngoba uma isithunywa sesihleli kahle kwamele uphume all out kwisitha sakho. Akufanele ukudile nesitha sakho like one on one. Njoba niyenza niyavuka, yazi le ntombazana semsebenzini, yazi usisi wami, yazi ubhuti wami, yazi ugogo wami, awudili ngesitha close like that. You've got a lot of things to do mawuthe isithunywa sakho sihlalisekile, like praying for others. Asimfuni umuntu selfish. Nina abantwana beyithunywa nibhekane nezimpilo zenu nabantwana benu, hayi khohlwana. Isithunywa sesekude. Isithunywa ngempela masesiphila. Yazi kuyenzeka ukuthi mangu social media, mangiscroll ngizomthola umuntu ogundlayo kwamele uyazi ukuthi ngisuke ngiphiwa yena ukuthi mkhulekise. Mawuthi uya scroll umuntu ubulewe, ukhulekela leso spirit ukuthi zilwele phela ukuthi abantu you must never be selfish. So nina bantwana beyithunywa neyiphika ninani kodwa nikaze naguqa nathi nikhulekela abantu nestrati senu. That's why ngithi isithunywa sifuna umuntu oselfish. Kwamele namagwala if not selfish ngoba ukufika kwakhe endaweni noma mawusendaweni isithunywa sakho siphakeme wazi ukuthi uzozondwa, uzoba black sheep noma uzo-attackwa spiritual. Mawulala kuningi okenzakalayo, ulwa nemimoya ongayazi up until we defeat. Not to say ukuthi ngeke bakulwise, wazi ukuthi mawulwa nabathakathi abaningi bendawo bestrati wazi ukuthi unamandla. So uma isithunywa sakho singakafikisi ukuthi ulwe nabathakathi bendawo, usesekude still. So fundani ukukhulekisa abantu, yekelani ukuhleka indaba zabantu. Because of now kuyenzeka ukuthi by the time uloku ubhekane nempilo yakho ngeke
uthola ama-answers ngempilo yakho, kodwa uzowathola through abantu obakhulekisayo. We always sesikhulile sibadala, we know exactly umuntu odinga uncedo oku-emergency case. Khulekisana abantu, yekelani ukuba selfish. Ithunywa zenu zizawukhula kahle nje futhi. Lento ngiyicale ngimncane kabi, ngithi lo mkhulu, yazi ukugula komuntu bekungilimaza, uthola umuntu odisable, ukuthola umoya oyingcwele, ngicela ungene kuyena umphilise. Into ekufanele ngipractice from ebuncane, little did I knew ukuthi today ngizobe nginceda abantu. So iyancedwa ngalezo indlela, uwenza ubuhle uzobuthola ubuhle, especially ebantwini. Khulekisa, have time ukukhulekisa abantwana. There are situations ezenzakalayo la eSouth Africa uyazikhulekisa, kodwa mawuloku ubhekane nokuthi uAnthony awulali, akasalali nawe, uAnthony ukuyenzela into, noma uMelisa noma uPrudence, unisenkingeni. And yekelani ukungifonela ningitshela ukuthi nifuna ikhambi lothando. Angiyenzi into zothando, angiyenzi into zokuthwala. Bathi ngispecialize strictly ngomsamo, ifoundation neziphiwo zabantu. Emakhosini akuyokhanya.